Nginibingelele bafowethu, nginamukele kuyona i-channel. Igama uNqoba Dlamini, also known by the name of DJ Chef The Soul. If you are new to the channel bafowethu, you are very welcome and please do not forget to subscribe. Lana-ke bafowethu nginiphathela udaba oluthinta yena-ke laphayana uDr Khehlelezi, owaziwa-ke ngenyanga enkulu, aphinde-ke abeke i-radio presenter laphayana kuyona kivuma FM. Lana-ke bafowethu imoto leni ibonayo yohlobo-ke lwakwa-McLaren laphayana-ke sike sayibona-ke le moto. Ikakhulukazi yenza-ke ezibukwayo ngenkathi-ke ithengwa uCassper Nyovest. Siyakhumbula ukuthi uCassper uthenge-ke eyakhe-ke ewumbala-ke omhlophe, kodwa-ke bafowethu nizoyibona nje naye izovela khona khona la kungekudala, eka-Cassper Nyovest-ke naye futhi okujike kwathiwa-ke ubeyirentela, kodwa-ke singenayo ishow yalokho. Nansi-ke bafowethu le moto-ke engiyishoyo la athi uKhehlelezi naye uNkulunkulu engathi engamupha amandla-ke ukuthi-ke le moto by Monday abe esenayo-ke laphayana-ke ekhaya. Abantu abaningi-ke baye baphawula laphayana-ke ey'nkundleni zokuxhumana njengoba-ke efakile iy'thombe ku-Facebook. Ngizokwenzela nje ama-comments, ngizokufundela nje ama-comments-ke abantu-ke abaye bawenza-ke, noma ngingeke ngiwafunde wonke, ngane zakwethu-ke. Omunye wabo uthena-ke, "We know you bought it already." Omunye wasethi-ke, "Did you just say on Monday?" Omunye wasethi-ke, "Ukuze uprove ukuthi-ke umpisane uyingane-ke encane." Omunye uthi-ke, "Thatha mkhulu, I say so and giving you my blessings, you done so much for me already." Ke ngane zakwethu-ke, ayaqhubeka maningi lama comments-ke, ngoba nje ngizoqhubeka nalawa-ke amanye, nawa-ke amanye futhi. Omunye, "Ha, Monday mkhulu, I'm waiting. If it happens, please give me something so could be like you." Omunye uthi-ke, "God give me power so I can be a multimillionaire within 5 days, dokotela. Congrats in advance, my leader. May the Lord continue to bless you, mkhulu." So abantu abaningi bayamhalalisela, bathi sengathi ngingaba njalo. Ngiyacela nawe-ke ungisize nami ukuze ngelinye ilanga-ke nathi bafowethu ke sishaye-ke ngohlobo oluphambili lwazo-ke iy'moto. Bafowethu, ningakhohlwa ukukhomenta kwi-comment section ngezansi. Thank you.